Mfundisi nawe uyavumelana ukuthi indaba yaba makeup uma mfundisi begcoka ama makeup. Futhi ngiyacabanga lela mfundisi uyayivuma ukuthi nkosikazi wakho uma mfundisi. Phela uma mfundisi akuthi ugana umfundisi. Yes. Akusi wrong lo. Bawathanda ama makeup. Oma mfundisi. Hayi awathandwa oma mfundisi. Athandwa zikhebereshe. Hayi bomfundisi. Ja manje. Ama makeup nje ayithandelwa zikhebereshe. Shutha makeup weyikhebereshe. Ngcono silifundo ngcono iBhayibheli. So ngizamphendula lento oyishoyo ukuthi akumina onenkinga nayo. Inankinga ne makeup kodwa nginenkinga nezwi. It's same nazi inwele lezi abayifakayo. Ngoba izwi lenkosi alivumelani nokuthi sifakwe inwele lezo. Kuthiwa angazixhumi angazifaki izinwele angenzi izinwele ezalukuweyo. Isilungu ke siyashesha asifani nesizulu siya dry. Isilungu sivani siyashesha with braided hair. Wonke ama extensions la abafaka abafaka. Ucabanga ukuthi wena ungakujabulela yini ukuba nengane eyiNdiya kodwa nebamnyama nobabini benengane umlungu. So akukwazi. Sure. Bible lithi uNkulunkulu bala nezinwele. Uyazi ukuthi uNkulunkulu sazi sonke ngamunye. So asikho isidingo sokuthi siede amandiya, maningabi lamandiya akhona uNkulunkulu awenzile. Nabelungu laba abakhandwe uNkulunkulu. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akagcwele inyembezi. Amevo ohlangabezene nawo empilweni, ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkinga onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngaze ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisho nesenkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile. Imicabango yakho iphazamisekile. Amaphupho akho adukile. Usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile. Imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile. Greetings bafowethu, ngiyabingelela lapha emakhaya. Welcome la ekhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with the boom content. Igama nguGift Mabunda, your favorite one. If not yet your favorite, please guys, make sure you make me your favorite by clicking the button and subscribe. Guys, we are in 40k subscribers. I believe through your support, guys, we're gonna reach more than 40k subscribers. By the way, as you know, I'm booming with the boom content. Guys, thank you so much for the support. And as a Gifted Media, we are staying on 40,000 subscribers on YouTube. We are staying on 140,000 on Facebook, and also 100 and something thousand on TikTok. Thank you so much, guys, for always showing a support to Gifted Media. Guys, you know I'm booming bafethu nakulonyaka ka 2026 sisaphethe okushisayo, sisaphethe izwi likaNkulunkulu. We are still booming with the boom content. By the way, before we go far, please let us know ukuthi usibukela ukephi lapho khona, ake sazi ukuthi usibukela ukephi. And also, if you want to gift to be your program director to any event, guys, make sure you contact me on WhatsApp. And also, if you want videograph services, might be a music video, please let me know on WhatsApp as well. And if you want to be our guest to Funuhlala Nati like higher, please make sure you contact me ku WhatsApp as well and siyenze amalungiselelo. By the way, today I'm not alone. I'm always making sure ukuthi angihlali ngedwa kulesi situlo. Please guys, let's welcome the man of God in the house, uBaba uNtanda. How are you, sir? Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphileka? Yes, sisenyakeni omusha. No, siyabonga kakhulu. Ivangela likashintshi kuseseyilo lele silaziyo. NeBhayibheli alikashintshi. Yes. Awubingelela ababukeli mfundisi batshela ukuthi ungubani wakuphi. Angibingelela emakhaya, ngibingelela abazalwane nawo wonke umuntu. Siphiwa kwaNtanda eRandfontein. Okay. Nenkonzo ikuphi ama details wenkonzo, vele ushaye nezinkonzo ezizayo ezilandelayo. Okay. Ukuqala njengamanje ngisuka ePretoria, sinemvuselelo endaweni yase Mamelodi eLusaka. Okay. Kukhona indawo ekuthiwa kuseSkwereni. So silapho sinemvuselelo kulezi insuku until 15 February. So umuntu around Pretoria nokhona udriver sinemvuselelo lapho. Ngama Sundays siyakhonza futhi khona lapha kune crash eduze naseSkwereni esikhonzela kuye enye ibranch ekhona. Ngenhlanhla ke siyakhonza futhi eRandfontein endaweni yase Dentlom, sikhonze eDurban endaweni yase Verulam, siyakhonza endaweni yase Welkom,
siyakhonza kubazana nabase Cape Town, siyakhonza nabazana basempangeni, siyakhonza futhi kubazalwane base South Coast, sinabazalwane nabalapha eMlazi, sabalendaweni eningi, kodwa ke kuseyilezo ndawo esisazi ama branch wonke la mfundisi wabalayo ukube bekuyisonto bengizothi ama branch, kodwa yindawo zokukhonza. akusilona isonto. Cha kulona isonto lama branch. Mfundisi yini difference between isonto nendawo yokukhonzela? Because thina sithi ngeSunday sithi emasontweni. No, uma kufika ivangeli kwakuzokhishwa isonto. Okay? Yes. Lithi iBhayibheli uthi Paul ningawuyeki lo mkhuba okuhlangana njengabanye. Nani nibuthane njalo. Kumkhuba ukuthi sihlangane bese kuthi ke mase sihlangene khona izinto ezenziwayo. Kwa 1 kuvuselela ukukholwa. 2 kuyaqiniswana bese kuyahuba masindawonye sidumise ndawonye sihlanganela lokho imihlangano lengomthetho akulona isonto noma singakha amahholo izindlu zokukhonzela akulona isonto indawo zokuhlangana kwabantwana bakaNkuluNkulu so nje noma ungaye assembly noma epha akulona isonto indawo zokuhlangana yes ezemhlangano. Sure, yes. Sure. So kwaketwa ke ngelanguage ejwayelekile kabantu bathi ama branch ngoba awenkonzo yes ngiyavumelana nalokho kodwa nje eqinisweni umhlangano wenza abazalwane bahlangana ngoba asisonti sibuthanela ukwenza izwi yes elithema nibuthana ningakiyeki ukuhuba ningakiyeki ukudumisa njalo nangamahubo ngayo yonke into mase sibuthene senza lezo zinto including nawe la usuku ukhona suke niyokwenza yona lento esishoyo. Yes. So indawo okuhlanganyela akusilona isonto. Mina le language ade ngayigcina mhlambe ngina 15 years ngiphethe iminyaka 17 ngisindisiwe ade ngayigcina nje language ekuthiwa yisonto ngisuke ngihlangana nabantu abafana nani abangitshela ngesonto nje angilanguage engasayazi ngayigcina isontweni lami eZayoni. Yes ngoba phela mina ngaze ngisonto kwelinye isonto ngiyiSayoni so uma ukhuluma ngokusonto kusho ukuthi ubuza isonto lami yiZayoni futhi ngithi ke ngeke ngisonte kwelinye ngithi ngiyoze ngeze ngingcwatshwe umzimba wami ubuyele emhlabathini mina ngesonto eZayoni kuphela alike nisonto. Mfundisi I think sisathinta indaba yamasonto siku already February manje sibhekene nendaba yama Valentines yabo because kubalekile ukuthi siyizinto sibuye ezweni sizibuza ukuthi ngabe yini izwi lithile ngazi into ezifana nalezi. Yes. So sithini ngendaba yama Valentine masontweni nabo sesenza inkonzo ngey14 kunama Valentine yonke lento le so izwi lithile mfundisi. Ngicabanga ukuthi abantu bamasonto banelungelo lokugubha iValentine. Okay? Yeah, if they relate kuleyo nto leyo. Yeah, yeValentine. Kodwa ibandla alukwazi ngoba yonke into esukuyenziwa inomoya. Okay? Yeah, ngenxa yomoya hayi ngoba kune scripture esivumayo noma esichithayo. Kodwa umsunguli noma ukusunguleka kwayo kwakunezizathu ezithize. Ibandla ngikhumbula ukuthi laba ingxenye yalokho. Uma lali ingxenye yalokho funa ngabe siyakuthola. Sure. Yes, noma ngeke kube specifically kuthiwe iValentine kodwa lo mgubho yayiyoba khona imigubho ekuthiwa so celebrated is. But makuzala emathandweni iBhayibheli liyasinika ilungelo lokujabula nabomkethu nokubajabulisa ngayo yonke indlela. Liqala nje iBhayibheli liqala enyameni. Okay. Lithi okokuqala kumele sihlangane ngomzimba. Ukuya nje kamereni siyohlangana ngomzimba kuyilungelo selinikezwe uNkulunkulu. 2 ukuthanda abafazi bethu kuyilungela. Sometimes nginokuba worried ngibona abazalwane kungathi banamahloni uma ebiza unkosikazi wakhe ngobaby mhlambe noma embiza ngodali noma embiza ngobani. Into efanele akhululeke ukuyenza ngoba sesesikhathini sokuthanda funa umthandi ngoba lithi iBhayibheli madoda thandana omkeni. Amazwi ke kumuntu osifazana ayadeposithwa uyawathumela ukumtshela azi ukuthi kunje akabhuli so ufune azi njengoba suke nayo inhlonipho eyiletha akawubhuli ukuthi sekuyinhlonipho le uyayibona mayihloniphi. Yes so ke kubalekile ungamkhipha ungenza konke kodwa ngiyanqaba ukuthi ibandla likwenze ngey14 ngivumelana nalana ukuthi lingakwenza unyaka wonke. Okay. Yes kodwa hayi ukuthi kube yi14 no ngoba mina nginayo into straight ngokuthi ubani uValentine nokuthi yasungulwa kanjani ngengizwe nje
acroms avela kubazalwane abahlukahlukene besho ukuthi ubani kwakubani babo NJ Sithole bekakuchaze ngenhlanhla ngaze ngiphikisane naye ngaze ngivumelane naye ngoba ngimazi uValentine so angikwazi ukuyifaka but mawubuza ukuthi uma ngifice steers nonkosikazi wami ngisamkhiphile ungangibuza ukuthi kwenze njani ngikhiphe nje udali wami because ngiyamthanda ngisathi angikhiphi mangabhukhe hotel futhi ngabe ngibhukhe nje ngoba ngithanda ngenhlanhla kuyenzeka mina nomkami isigqoko esifane kusengeyona iValentine angithi manje ngiganiwe phela kusafana isikhathi ngifika kuwe ngingaganiwe sengeke ngithi ngiyawufaka ukuthi kuthiwa hayi ungawufaki loyo ngithi ngiyabuza kuthiwa yekela ukungibuza faka ukuthi hayile ngushoyo ngithathe ke ngigqoke ngithi ngibuza icathulo ukuthi hayi ungathathile sithatha lesi ngithi sengiyabona hawu ingubo ifana noThayi wami so ngangikwazi ukuphika kuma umede mesho njalo ngozwa ngayo ukuthi ibheke ephi namhlanje so ke vele ngisemathandweni anginayo inkinga yaloko angidinge eValentine ekugcineni yes. Mfundisi usathi into endaba yonkosikazi ngibona upost isibebo la ku WhatsApp. Uthi ngathi kuyabungazwa ngathi umfundisi khona ezoshada ngazi ithini indaba yalesa simebo. No mfundisi sashada. Okay. Angithi ke abantu besifazana bakholela ukuthi mawushade nayo ngolesibili ebusuku kumfundisi nishadile. Ufuna abangani bakhe nabanye abazalwane bambone minje kahle wonke umuntu ngena ngengubo emhlophe. Kwasho ukuthi ke udali wami ke so ngiyavuma ke mayethi ucela naye ukwenza lo mhlophe umshado. Umshado omhlophe ke manje. Ekuqaleni bokuwumshado nje bongasi. Ke umshado uphelele. Angithi ukuthi uyabaza abantu besifazana. Akusisisono phela uma ukwenzelwa akusisisona into enhle leyo futhi ke ngenhlanhla ke mina kowami umshado bekungafani nowakho lapha kowami kuzobe kuzoshunyayelwa ivangeli hayi ukubuthana kwabantu nje ndawonye kuzobe kuyithuba lokuthola ukuthi kushunyayelwe ivangeli yes kusikwe nekheke kuvezwe ngisho indlela ukuthi ugqoka kanjani umzalwane nasemshadweni hayi lento enisuke nigqokele yende yifebe enigqoka amanye emshadweni ngosuku olodwa senijikile senigqokisa konondindwa nabafazi beni so sizoveza lokho ukuthi umzalwane ngisho nangosuku lomshado ugqoka kanjani phela umshado nebandla nokukhonza into eyodwa okay yes umshado awukho special ukuthi ungawukhipha ebandleni ungaphakathi indlela ekugqokwa ngayo emshadweni ile ekugqokwa ngayo enkonzweni mhlawumbe uzoba umshado angikaze ngiye kweminye kodwa ngikaze ngibone eminingi emshado ufanele amakhosikazi agcwala uflower ebusweni ayigcobisa ngoflower ukuze ke kuthiwa umuntu muhle abukeke sizoshada umshado makeup yes kodwa sizoshada umshado nje ohlukile ojwayelekile ukuthi uma umuntu egezile waye enkonzweni sobe sigeze nje ngendlela sigeza ngayo asike special unkosikazi kusho ukuthi angeke umbhukele makeup artist hayi angisho ukuthi ngeke ngembhukele kukhona yini ezwini mina ngifuna ukwazi ukuthi kukhona nezwini izinto esezwini phela sobe siyiphethe ngalela ngathi siqala ukukhuluma ngamanje ngomkhulu wakho Valentine so akangeni ngoba akekho ebandleni so the same thing nakulezi izinto ayishoyo mfundisi nawe uyavumelana ukuthi indaba yaba makeup uma mfundisi begcoka ama makeup futhi ngiyacabanga lelama mfundisi uyayivuma ukuthi nkosikazi wakho uma mfundisi phela uma mfundisi angithi ugana umfundisi yes akusi wrong lo bawathanda ama makeup oma mfundisi hayi awathandwa oma mfundisi athandwa zikhebereshe hayi bomfundisi njani manje ama makeup nje ayithandelwa zikhebereshe shoot ama makeup weyikhebereshe ngcono silifundo ngcono iBhayibheli sizobona ukuthi ekhebereshe impela bangazi bathuba abazalwane bathi bayathuka hayi indaba ye makeup mina ngisebenzisa ke iNew Living yona engiyithandayo Isaiah chapter 2 Isaiah Hosea 2 okay Timbone chapter 2 sengifikile mina ku 2 uphethe ipi translation manje ngifuna iLiving ngifuna isingisi phela nami isingisi ngiyasazi ungangithathi kancane ukuthi ngagcina ka grade R ngiyasazi afundisi ngithi ngifundela uMageba uzosho ibani hayi ngifuna uMageba nami isingisi ngiyasazi noma ngino grade 2 nje Hosea chapter 2 verse awuqale ku verse 1 okay verse 1 say ye to your brethren you are my people and your sister though has obtained mercy judge your mother judge her because she is not my wife and I'm not her husband let her put away her fornications from her face and her adulteries from between her breast lest I strip her naked
And Okay. I set her in a day that she was born. ngicela sifundelele lami-ke Okay. Uverse 2 uthi, but now bring charges against Israel your mother, for she is no longer my wife. I am no longer her husband. Tell her to remove the prostitute's makeup Sure. from her face Sure. and the clothing that exposes her breast. Ney'ngubo lezi ey'gqokwa ziveza icleavage uma kushadwa lezi ukuthi wonke umuntu ahambe ebuka la. Kuthiwa mtshela ukuthi asuse i-makeup le yayifebe ebusweni bakhe. Sure. Yeah. So i-makeup yayifebe. It's what you are saying. Yeah, ngisho lento ebhalwe la. I-issue ezwini ukuthi Yeah, i-makeup ngisho lento yayifebe. ebhalwe. Yeah. Boma mfundisi nabo sisi niyayizwela kusho izwi lithi i-makeup eleyifebe. Yeah. Yes. Qhubeka mfundisi. Nako lokhu kuveza amabele lapha mabegqokile ukuthi kuvela amabele. Ama-cleavage. Yebo, naloko akangakwenzi mtshela ukuthi angakwenzi. Yes. So ngizamphendula lento oyishoyo ukuthi akumina onenkinga nayo, inankinga ne-makeup kodwa nginenkinga nezwi. Sure. Lokho ama-lipstick lokho kupenda imilomo, it's also a part of makeup. It's part of it. Iyiphi into uNkulunkulu athe siyishintshe? Ngoba ayikho into ekumele siyishintshe. It's same nazo inwele lezi abayifakayo. Ngoba izwi lenkosi alivumelani nokuthi sifakwe inwele lezo. Kuthiwa angazixhumi, angazifaki izinwele, angenzi izinwele ezalokuweyo. Isilungu ke siyashesha asifani nesizulu siya dry. Isilungu sivani siyashesha with braided hair. Wonke ama-extensions la abafaka abafaka. Ucabanga ukuthi wena ungakujabulela yini ukuba nengane eyindiya kodwa nebamnyama nobabini benengane umlungu? So akukwazi. Sure. iBhayibheli lithi uNkulunkulu ubala nezinwele. Uyazi ukuthi uNkulunkulu usazi sonke ngamunye. So asikho isidingo sokuthi si-add amandiya, maningi kabi lamandiya akhona uNkulunkulu awenzile. Nabelungu laba abakhandwe uNkulunkulu baningi okwenele. Thina siqhubeke nokubamnyama. Sure. Angisiboni isidingo sokuzama ukuzenza umlungu sofaka inwele zabelungu. Angaze ngibone ngisho yedwa njalo yazi umlungu lo ngazala oxhuma inwele zomuntu omnyama. Hayi. Ngiyafisa mangenzeka ngimbone. Angaze ngibone ngisho yedwa umlungu. Nendiya nje lodwa ngaze ngilibone. Wonke ahlale ngamandiya. Iproblem ikubantu abamnyama kuphela. Sure. Abafuna ukuba ezinye izizwe. Yes. Ngoba akulabanga iphuthu ukuthi ube mnyama. Kwabe right. Iyona ndlela uNkulunkulu enza ngayo. Sure. Yes. 2026 mfundisi uNtanda, I believe ukuthi abanye bathi this is a year of favor, abanye bathi this is a year of double portion, open doors. Bakuthatha aphi? Mfundisi akithi it's a year of what it's a year of Yeah, iquestion yami ithi bakuthatha apha ngalo ukuthi unyaka walokho ngikuthi ukuthi bakuthatha aphi. abakuthathi the time ekhuleka uNkulunkulu ebambulela or they prophesy Kuyenzeka yini uNkulunkulu aphambene nezwi lakhe? njani manje mfundisi? Hayi ngiyabuza ukuthi kuyenzeka yini? Akaphambana. Manje unawo unyaka ubalile la ukuthi ngonyaka ka2026 uzoba unyaka wathi. Mfundisi. Umbuzo phela ukuthi angifuna ukuvumelana nawe uma sengithi sikuthola ezwini ukuthi hayi wathi ngonyaka ka26 unyaka weprofesi noma unyaka wempumelela ngazi. It's a year of blessing, it's a year of open doors. It's a U2025 beko 1 yena. eish. U2024 kwako 1 yena. Bayasho umfundisi angithi bana kwako every one. month umfundisi isonto nesonto. Yeah, that is why ke bengena ekwenzeni izinto ezisangene bekhulekela imishado amantombazane because bafundiswa abantu abasangene futhi. Eish. Bafundisa umsangano ukukhulekela imishado ukuthi phakamisana izandla ne receive imishadweni. ngokweBhayibheli ayikho intombazane e receive umshado. Hayi. No, ayu receive. Akekho futhi umuntu o receive imoto kuthiwa phamisa izandla u receive imoto yakho receiving. Izindlu idayiswa amabhenki. Okay? Yeah, idayiswa amabhenki, imoto sema garage, mawufuna imoto, mawufuna umfazi nje ukholwe enkonzweni ubheke kodadewenu enkonzweni awu receive kodadewenu ngoba ngokweBhayibheli sishadana sodwa bazalwane. Then ubheka la kodadewenu umuntu ozoba unkosikazi wakhe. That's why ke la uthola khona umkakhe awuthi izandla bese u receive umfazi. Into engekho leyo. Nomgcotshiswa ngamafutha. If ufuna ukuyiprove land vura uDeuteronomy Deuteronomy 28 Ngifunde ngomageba. noma ifunda ngamageba ilungile. Okay. Yes. Hawu mfundisi sesithanda abathandazelwa ngani athi sesithandazela imishado sifuna unkosikazi abanemali mfundisi bese uyayikhahlela nje nami sengiqeda ukubhala na ku Facebook. Cha wena njengendoda ungawuthandazela umshado. Oh mina Yes. hayi Hayi intombazana. Uma sengibhalile ku Facebook ukuthi ngicela unkosikazi onemali. Umcela ku Facebook kanti la kuyo. kanti umcela apha ku Facebook.
bengithi phela sikhuluma ngezwi nawe Yes. umcela ku Facebook Lutho mfundisi. okay kubeka kufunda Ngibhala nje kuphela 28 nje. lapho Deuteronoma 28 awumfundisi kafuna ukukhahlela mina khona no la. ngiyabuza ukuthi phela ngigcine sakhuluma ngezwi mase ukhuluma ngo-Facebook anganoma usuye enkolweni yakho yini Facebook Okay, Deuteronomy chapter 28 verse 1 verse number 1. Kuya ukuthi uma ulalela nokulalela izwi lika Jehova. iqapheleke lento ungafundi novel lapho funda kahle lithi uqaphele ukuthi mawulilalela nokulilalela kahle izwi bese lika Jehova yes uNkulunkulu wakho yes uqaphele ukuyenza yonke imiyalo uqaphele yakhe ukuyenza uyabona iyenziwe imiyalo kaNkulunkulu then engikuyala ngayo right namuhla yes uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezulu kwazo mare lami lithi yokuphakamisa phezukwazo zonke izizwe izizwe. Yes. Verse 2. Zonke lezi busiso ziyafika phezulu kwazo. zonke ibusiso ziyofika mawuqaphela ukwenza izwi hayi mawuphakamisa izandla ureceive kodwa mawuqaphela ukwenza izwi Okay. wenze yonke iminyalo zonke ibusiso ziyokufica zofika kuwe Okay. zilethwa ukwenza izwi ayilethwa ukuthi unyaka weblessing awukho unyaka kaSathane yonke iminyaka kaNkuluNkulu Hayi bomfundisi. awukho nje lokuthiwa unyaka kaSathane iminyaka kaNkuluNkulu yonke Year of blessings, year of fire, Hayi, year of double portion, year of favor, year of grace. ukuthi phela kuyena ukukhuluma ngesingisi angimuhle kahle esingisini ngiyavakasha yiko mhlambe ngingaphawuli kakhulu bangisuke ngingezwa nokuthi senikhuluma ngezilimi noma senikhuluma ngano portion laba ngibazi nokuthi yini kodwa into engiyaziyo iyodwa ngazi ukuthi uma nililalela nokulilalela nilenza izwi nigcina iminyalo zonke lezi ibusiso ziyokufika it's a must ukuthi uma umuntu enza izwi likaNkuluNkulu alandelwe zibusiso it's a must ukuthi zimlandele uma zingamlandeli funa iquestion ukuthi inhloboni yempilo le dinga ukuthi uziyophamisa izandla ureceive izinto ezingareceive yes Shuta lezi zinto azireceive uyenza imiyalo nje. mina ngisho ngokwezwi angiphiki ngokwasemasontweni angathi kukhona nokwasemasontweni kodwa ngisho ngezwi mina ukuthi awureceive wenzizwi zona zikulandele mina njengomshumayela ngikoleka imali umsebenzi wami ukushumayeza abantu baphenduke bakholwe iloyo umsebenzi isibusiso nje siyangilandela sona hayi ukuthi ngikolekana nemali mina ngikoleka imphefumulo uyabona ukuthi awukwazi ukuphambana nento ofanele uyenze oyithunyiwe then wena uthi uyokoleka imali ufundisa abantu ngokunikela ngifundisa abantu ngokukholwa bese befunda ukuthi endlini kaNkuluNkulu kuphilwa kanjani Befu nasuthinta nendaba yokunikela phela la sisaba nendaba ukuthi ne tithe yona lena isivumelwano esakudala. Asona isivumelwano esisha. gift nani niyahlupha kakhulu nina abantu be-social media funeka sinikhuze nami kakhulu nina ningabazalwane yekelani ukukhuluma into engenasidingo Eish. yekelani futhi ukulanda abantu abahlanyayo nibalethe la bazokhuluma into engenangqondo wena ucabanga ukuthi njengoba ugqokile umuntu angazokhuluma ngeanda yakho ifake ngaphansi engakaza akhulume ngebhluko lakho Hayi. so ukhuluma ngezinto ezingaphakathi uyeka izinto ezingaphandle abantu abathatha iplatform bakhulume ngoJesu uma sekukhulunyiwe ngoJesu uma siza la thina sizokhuluma ngento zangaphakathi sesikhuluma nebandla lodwa ngento zangaphakathi ukuthi ke ngaphakathi emzimbeni kaJesu kwenzeka u1 2 3 4 5 suke singamdingi umuntu ongakholwa Phawule lapho suke singamdingi umuntu osonta kubantu abasindisiwe Phawule ngoba lento akuyona esonto labantu abasindisiwe eyendlu kaNkuluNkulu suke sidinga umzalwane kuphela uma nombuzo ukuthi njengoba sengingaphakathi u1 no2 ngibamisa kanjani ngaphandle mawungaphandle ke umelene nevangeli uyisitha sevangeli na iproblem isuke nina nilanda abantu bazohlinza ingaphakathi lenkomo bahlinza ingaphakathi inesikhumba singakheshiwe isikhumba Eish. so abantu efanele banikeze iplatform babizena sibanqabela abafowethu ukuthi banike ithuba ngesinilawuli kodwa msana ukulanda umuntu nombona ukuthi uyagula lo muntu usafuna amukelisa uJesu azokhuluma into oyizwayo na ukuthi ngikugula lento Umfundisi uthi uyalungisa ngithi naye Ulungisa. iqiniso
uthi uhlapha iBhayibheli because uwafundile nje abavesi. lalelakhe ifuna sayilungisa nalento ekuthiwa ukukholwa ngoba yiyo lento enenza nihambe futhi wonke lolu vucu lolu nihambe nelibiza ngokuthi abefundi siniletha la ukukholwa akusikho ukwenza izinto zangaphandle ukwamukela uJesu ukholwe yizwi noma ummemezelo wevangeli akusiko ukuthi ukumemezela ivangeli ukuthi abantu bayizifebe ukumemezela ivangeli abantu ukuthi abeze kuJesu ushisana ukuthi nokuthi yayibona lonto akusiko ukuthi usukushumayela ivangeli ukuthi abantu bayizifebe kodwa ummemezela ivangeli ukumemezela uJesu oyekisa abantu imikhuba then ke lokho kunyo kwangaphakathi ebandleni yazi mina bengathi into zangaphakathi ebandleni asingadiscusswa ku media but ke ngoba isimo sithi asikudiscuss sisuke sikuthumele kwendlu yokukholwa kuphela hayi komunye umuntu so singamdinga umuntu ongakholwa ukuthi aphawule kuleyo nto ngoba imthinti noma eyibiza ngesonto elisindisiwe sinandaba nesonto lakhe elisindisiwe sinendaba nendlu kaNkulunkulu ukuthi abasendlini bayayazi lento esikhulumayo abangaphandle labasuke bekhonkotha hayi bomfundisi abangaphakathi njengeke babuza into abayaziyo usayila ndoda ikhuluma ngoJesu baba uchiliza na ithi usukhuluma ngayiphi manje indoda lebe ikhuluma ngetithe ukuthi okhona indoda athi uyimemile la ikhuluma ngetithe ikhuluma ngani ngetithe ikagula lokho bukuthathe bukucoshe kuma dustbin usho ubuthole nje into ehlanyayo njengekho right ekhambalayo ngoba akekho baba omdala nje onengqondo ophilayo ongasuka le kwakhe ezelazo okhuluma ngokweshumi akekho nje usondalo baba umbatha nje umthi cha ngizwe kahle lithi mina akekho baba ophilayo la ekhanda lakhe nomntwana uNkulunkulu ngasuka nje le ekhaya ageze impela afake isuthezele nje kuzokhuluma ngokweshumi la awuhlukile phela nomuntu okufika ngesonto la nansi indle ekukhonzela kuyo ukhipha izitulo uthi akuyohlalwa phandle kusontelwe phandle isale yodwa indlu yaba khona into enjalo uthi asambeni sokhonzela phandle thathani izitulo asiyeke indle yenkonzo yokhuluma phandle so awukwazi ukukhipha izinto endlini awukwazi qala ngendlu mawukhuluma qala ngendlu ulandeleke ngezinto zangaphakathi kendlini sizokuzwa ke thina yebo so owakho umfundisi amazwi ukuthi itithe into zasendlini into zasendlini kaNkulunkulu vele awuyilungisa indaba yetithe kufanele ikhishwe itithe ngoba usho ukuthi nabafundisi noma ngafika umuntu itithe ikhishwe ngoba nifuna ukulapha ubani lo mfundisi uyasho mina ngidli mina itithe mina hayi mina yikho imali etithe mhlambe engayibale khona emzimbeni wami noma kimi hayi bofundisi ayikho mina imali engidlayo kaNkulunkulu imali etithe angithi ukhuluma ngemali ezikolekwa kubantu angithi anginayo ke imali engikolekelwa kubantu mina anginayo imali engikolekelwa kubantu mina ngidla imali kaNkulunkulu so awukwazi ukungiqhathanisa nomuntu ogulayo okhuluma ngabantu abadla imali zabantu angizidla imali zabantu mina so ngeke ngikhuluma into engayazi kungakho ngingafuni ukufika kuleyo nto ngoba ngiyazi kodwa mawukhuluma ngendlu kukhona okweshuma endlini kaNkulunkulu okay yes kukhona endlini kaNkulunkulu angikwazi ukudiscussa izinto zasendlini kaNkulunkulu nomuntu ongaphandle izinto zasendlini kaNkulunkulu ngidiscussa nabantu abangaphakathi sure yebo lona yes bangaphakathi uma yena kukhona indaba afuna ukuyixoxa maqondana nenathi angeza kithi yes angeza kithi ixoxe nalama ezala size sizoyixoxa sisizizwe elingamazi uNkulunkulu noma sisize abazalwane ukuthi bakhanyiseleke thina sikhuluma indaba yabantu abafunda iBhayibheli ngoba beyoshumayela iBhayibheli kumele ulifunde lisize wena ayikoshumayeza abantu likhuze wena emkhubeni yakho uphenduke elalokho iBhayibheli akusele ukushumayeza abantu bashumayeza into esize wena angithi yabo nje besuke esangene ehlela isitulweni akekho nje umuntu othi uyakhona ukukhipha kweshumi yiloko ukugula okuyena kokuthi vele nje bengakhipha kweshumi naye uhambe efundisa lo msangano kubantu ukuthi buka uthatha iposition lento lenye niyadura lento leni suke nihlela la ukubiza abantu bazohlala e-studio usuku umdala nje uzokhuluma into esangana ngabe ukhuluma ngoJesu lento le inama viewers amoda nama million efanele asizakala ukuthi ngathatha isitulo esingizohlala into ethule ngikhulumana neshumi Shomo sikhuluma ngazo ngaphakathi ebandleni masihlala la nje sifuna sihlale la sisho ukuthi namhlanje singena ngaphakathi endlini sikhuluma ngezinto zangaphakathi sicacisa ukuthi esingasekho yilezi ezikhona yilezi kwenzakalani ngezwi hayi ngokwesonto sure hayi ngokwesonto ngokwezwi kaNkulunkulu yebo sicacise lezo zinto
So ngeke nje ngisuwele ngifake isudu eduranga ngizohlala intethule la ngifike ukuthi ishuma ayikhishi. Ngisho nje kuyabonile le episode. Kusho ukuthi yonke into esamqoka nje ungazokhuluma neshumi. Hayi kahleni bafethu. Nana ke nihlele lento yeni ukuthi manibiza abanikele ukubiza. Ukuthi lo muntu uyanifuna bafundisi nemchallenge. Simchallenge. If nizifila ngathi lento ekhuluma i-wrong ufuna ukuhlala nani phansi ubaba uqelile. Mina ngicela ukubuza ukhona umuntu wakwa challenge ubhuti wakhe. Am-challenge ingane yakubo. Ngoba uyi-challenge ingane yakhe uyayibiza. Ihlale phansi nibonisane. Awuyi-challenge. Hayi kufanele simbize akwenzeki futhi ingane yake niyobukisa ngaye babusizena sibizeni babuqhiliza nizobonisana babuntana yebo futhi ingane yake nawo uyibizele emgwaqweni uyobukisa ngayo ufuna ukuyishaya phambi kwezinye ingane uyabukisa ngayo ingane yake uhlala nayo phansi nibonisane osalayo acaciseleke ukuthi usala kuphi ngokwezwi ngalelo langa ke mawuzobiza yena ubeke 10 city la kanti nginibeki nobabili nobabukhumana cha angithi umfowethu ufuna ngibiza abafowethu size sizola lo mfudu ubhuti ufuna konke into afuna usikhuza kuyona ekhaya okay so sizobiza wena sibiza ubabukhumalo sibiza ubabuqhiliza akunankingi ufake nombatha yeah izokosho babusi cha ngeke kushube unto asukishuba la engqondweni yakho ayikho into ezoshuba thina singabandawonye njengabazalwane ayikho into engashuba noma yena Church of Christ nisendaweni because yena uyala ukuthi ilokhuzana leyo ilocal church yakhe leyo ukuthi bayibiza ngani bayidecide bona ayithi basho ukuthi nanibiza amasonto ngamagama ni amakhampani wenu la umubiza ibandla uyibiza ngebandla walibona yena ibandla nabantu abawu13 hayi ibandla wena walibona nabantu abawu13 walibona ibandla nabantu abamnyama bodwa enabantu abamnyama bodwa njengoba ibandla lisabalela umhlaba wonke linamandiya linamashayina nabo bonke laba bangene ebandleni abangene ebandleni yini nje nalelo class leni noba u12 seniyibandla nini ayikho into enjalo ibandla lithi iBhayibheli lingumzimba kaKristu ukhona umzimba ongabantu abawu6 ukho umzimba kaKristu onjalo umzimba kaKristu uyibandla emhlabeni wonke jikelele amalokali lawo na uthando ngalibiza ngeholy bible lelo bandla lakho mawuthanda ilocal odecide ukuyibiza ngale ndlela akukho wrong akukho wrong uzokwenzani ngoba khona yini ezweni kukhona yini ezweni ukuthi alikho igama mfundisi sayisho into engekho singayikhandi ngoba izosixaka egcineni ngoba uma la uzokuficela ibuilding la uthi ufuna ukwenza something bayakubuza ukuthi uzokwenzani istudio kumele ubhale lapha eminyango ukuthi ise studio okay yebo ngoba abantu abeza la bazoze beze studio nabantu abezenkonzweni bafuna ukwazi ukuthi kusesontweni lapha kusenkonzweni kuyakhonzwa lapha so ayina wrong leyo nto ayenzi lutho aseyithwala izindlu lezi emakhanda sihambe nazo sigibela amabhasi ukuthi njobe ngibona ngumtopia mina ngumfaith mission asithwali mina kakhofilik kho asithwali yonke leyo nto leyo samqoko kwenzizwi ngoba uzothothi uyabhilida nje lo ubhilida mhlawumbe maseyobuza umfazi wakhe uhlula ukuthanda umngakhe lapha kwakhe ezobhilida ngento engenasidingo la umuntu ehlula ukuzokutshela ngendaba yegama lesonto ehlula ukuthanda umngakhe into esezwini into esezwini esamqoka ukuthanda abantwana bakho into esezwini thina yingo ngithi yekani usibizela umbhedo nini lento yokuthi nihambelana nabona kabantu abahlanyana zosihlathana sibizele into right sizokhuluma indaba kaNkulunkulu sinezingane thina efune isizakala sinamakhosikazi sifundisa ngakuhlalisa namahlanya wena ongihlalisa nezinhlanya lapha sifuna ukubizela into right thina la kuzokhulunywa into kaNkulunkulu sinezingane ezifuna izikholwe sinamantombazana afebele ensindisweni efuna siwakhuze sinabafana abakhwela izingane zethu emabandleni efuna sibakhuze ukuthi indlu kaNkulunkulu ayinqovozwa kanje funa sikhuze sinabefundisa abaphingayo funa sibakhuze ukuthi ayenziwa abafowethu lento endlini kaNkulunkulu nazi into esinoyihlala thina siqondisa indlu kaNkulunkulu ukuthi baye ukuphinga abafundisi yebo thina ngesilo sidiscussana nemali imali siyayidinga endlini kaNkulunkulu yakhona vele thi uNkulunkulu isilva negolide okwakhe sizasicela ngisho iyasilandela sure ngalombulu ukutshelana nabantu ukuthi ungakwenza ukuthi mina ngiyakukhipha osho ngithelo zakhona ngiyazidla Fundisi wakhipha weshumo yebo ukhipha kuphi ngikukhipha endlini kaNkulunkulu kanti kuphi indlu kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu umfundisi ayithi kweshumo ukhisho kunika umfundisi thize ukuverse bani lento ishoyo umfundisi abafundisi musibona abaniki okweshumo gift musakhuluma into engekho ezwini
mislead abantu ayikho leyo nto leyo khuluma nizwi kuthiwa kungena endlini kaNkuluNkulu kube ngukudla endlini kaNkuluNkulu Okay. indlu kaNkuluNkulu ibandla hayi isonto liqembe elithize ibandla ngeke ungibuze ukuthi ngikhipha aphi ibandla njengoba ligcwele lonke umhlaba lo ngangibuza leyo nto leyo ligcwele umhlaba ibandla kuze kwashiwo ngisho na ku1 Timothy ukuthi ibandla chapter 5 alinakekela izintandana abafelokazi ziyikhonzi endlini kaNkuluNkulu inomsebenzi wayo abantu abangakwazi kuphela laba abangakwazi lokho ibandla ayisonto hayi iqembe elithize asikhulumi ngami ngelocal church ethize lokuthi local church le ba decide ukuyibiza ngesquad ngeflying squad singeni lapho thina bese ukhipha okweshumi kuyi visionary ye flying squad ivisionary yini manje lokukhuluma ngakho amfundisi kwenziwa abaphosa kubhalwe visionary lokuzana BG Mabunda awume ngalento yakho yasemasontweni ngikhuluma ngebandla okweshumi kungena endlini kaNkuluNkulu phelela lapha yeah ungena endlini kaNkuluNkulu hayi esontweni manje usufuna ukungiphenya ukuthi ngakukhipha kuyiphi inhlanga uhlangothi ebandleni ngoba yibandla lonke leni njengoba ulibona elika Kristu so ukuthi ngikufake ephe emzimbeni kodwa kusemzimbeni la ngikufaka khona ngingenisa emzimbeni and uyabakhuthaza futhi abazalwane bebandla ukuthi mabakukhiphe cha ngibakhuthaza ungamkhuthaza kanjani umuntu oseklasini efunda umkhuthaza ukufunda evele efunda angikhuthaza umuntu mina cha mina ngifundisa izwi uMateyu 28 othi ehambani nenze izizwe zonke abafundi nibafundisa ukugcina konke hayi ukuthandwa yinina ukugcina konke mfundisi ukhuluma ngento ebalekile I think ukuthi akufanele siyithathe granted indaba yokuphinga yes emasontweni yebo abafundisi balala nezingane zabantu yes banye balala ngokuthi sometimes ama weaknesses some of them ukuthi ama cult thizena ababona afuna ukuthi balale namantombazane hayi musubabale ebandleni lapho ubabale emasontweni lapho angithi besikhuluma ngebandla ya musukubala ke iculture yikho ebandleni okay emasontweni ya emasontweni mawukuthi ufuna sixoveke sifake namasonto ngikhuluma ngamasonto ya so sigoma kanjani into esifana nalezo mfundisi la ebandleni into zangaphakathi zisetshenzwa ngendlela yangaphakathi iBhayibheli lithi uma umzalwane enzile isono akavume komunye umzalwane uma elingwa futhi umzalwane kufanele ukuthi ayihlambulule kuleso silinga alingwa ngase engakangeni kusona esalingwa hayi ukuthi asizokulingwa elingwa kumele ayihlambulule umzalwane sigwenywa kanjalo izinto bese ke bengena emthandazweni nalomzalwane ayihlambulula naye bayithandazela inkinga yalomzalwane yebo sigwema kanjalo la ebandleni likaNkuluNkulu kugwenywa kanjalo ayikho into eshodayo la ayikho into esingenayo ukuthi zonke izinto zakhona amazenzeka kanjani sigwema kanjani senze njani usezwini sure isezwini siyayihlambulula umzalwane ayihlambulula ayinankinga ki-order umuntu makuleli bandla kumisa ukuthi uma uyihlambulula umfundisi kodwa umzalwana ngithi umfundisi yes kunesizathu sokuthi abanye befundisi babeka umgomo othi ihlambulule kuye kuphela okay ngoba kunabazalwane abanye abaweak othi mawuxoxa into yakho kuyo izusuyizwa kwenye indawo okay ya bakhona futhi nabanye befundisi othola ukuthi akasizakalanga owikho ogcina sekhuluma izinto engamelanga ayikhuluma inhlambuluko awukhulumi ngayo epulpiti awukhulumi ngayo kumkakho awuxoxe ngayo mani ikhiphile nabazalwane noma kone omunye awenze reference ngale yana inhlambuluko nje phelela phakathi kwenu ngoba usuku umthwalo uyanaye enkosini ngokona kwakhe lo mzalwane yes mfundisi ngiyabonga ukuthi uyiveze indaba okuhlambuluka yes just to make it simple ngokwe language labazalwane bebobunya kakadla steady yini ukuhlambulula ukuvuma isono okay ukuvuma isono uma ngilingwa nje yes ulingwe nginonkosikazi mina ngilingwe ngentombazane ebandleni yes kufuna kube khona umzalwane engihlambulula kuye hey mzalwane nginesilinge sengihlaselayo ngoba kulona uthando phela ngeke ngithi nginonkosikazi ngithi ngiyayithanda le ntombazane kusile uthando lona then lento idinga ngiyoyihlambulula ukuze ngikhulekise ngoba ngihlaselwa umoya wobufebe okay yes then isicino ngizogcina ngilale nayo leyo ntombazane umonakalo sofuna kakhulekiswe umzalwane asizwe ukuze lo moya udede kuyena
suke ihlambulula awuyibhali izono zakho phansi lento engihlezi nginokuyizwa abanye kuthiwa babhala izono uqala ukuthi waqala wadlala noba nezindlu wenza nanza ayikho ezwini umoya ingcwele mayekhuluma kuwe ngezono zakho uyakuvezela into omele uyilungise yes izono zakho nje ziyavela uyihlambululeke la kudinga uyihlambulule khona inkosi ngakhuluma ngento eyenze manje hlambulule ngayo mhlawumbe ikutshele ngento endala ake ngithi nje waboleka imali kumuntu wambuyisela mawukuthi wambuyisela mhlambe kamashonisa wathi ke wena usukholo iBhayibheli lithi singazalisela abantu ngemali angithi wayiboleka wazi ukuthi iyashonisa ufuna umnike nenzalo yayo inkosi sengakukhumbuza ukuthi uyamkweleta mnikeze imali yakhe ngoba kuNkulunkulu alenziwe iphutha kuthiwa unecala kuthiwa unalo icala sukunecala so ufuna umkhokhela imali yakhe wayiboleka wazi ukuthi iyazala imali yakho then inkosi ikukhumbuza ukuthi buyisela imali yomuntu oyithathayo kuningi ekukholweni nje ngisho noma ngabe walala intombazana mina nje khumbula ukuthi ngisanda kubuya nje ejele ngahamba ngayofuna amantombazana kwakuyintombi zami hambe ngene umuzi nomuzi la ngangiqonywe khona ngibuza ngifike ngisho cha ngizoxolisa futhi enye into ngizobheka ukuthi akuzalwanga yini ingane yami la ekhaya ngoba intombazana la ekhaya ngangilala nayo so ngizobheka lokho eminye imizi ke babe ngibuka njengesilima kweminye imizi abantu abadala bathi awumfana wami wenza iqiniso siyayibonga lento enzayo ngangilungiselela ukukhonza kwami ukuthi kungabi necala ngoba ngizothi ngithi edolobheni hlala intombazana iphethe umntwana ithi nangu umntanakho sengishumayelile lapha erenke phambi kwabantu ubukani ingane zakhe egcwele yonke indawo so ngangiyolungisa leyo nto nengangibakweleda imali abanye ngisabakhokhela njengabaqola imali namanje angaqedi bawuqola mfundisi angizanga ngalokho wena ngithi mina abanye ngisabakhokhela namanje imali zabe ngayithatha ngakakhona yes ngoba kuyaphoqa ukuthi imali yabi ibuyele emuva ngikwazi ukuba msulwa ngithi ayisengemukela uJesu sengikholwa kahle kodwa kunemali yomuntu engayikhokhile ngisayikhokha namanje ezinye ziyasinda zingilingani kodwa kuyaphoqa ukuthi ngiyikhokhe ngiyixoxa futhi ngelindanga hayi ayisinda bengifuna ukukhoka kodwa ngiyixoxa mase ngiqedile ukukhokha nakwabantu bani sengimqedile kodwa hayi ngamagama kodwa nginekwelede ezinye zifika 100,000 engazenza ngakholwa 100,000 yes engazenza ngakholwa so ngiyayibhadara ngoba abazalwana abafuna ukulekelela abasebadleni bangakulekelela mfundisi angithandi sikubeke ku-platform kungcono umuntu mayesukele ngipha imali nje ngiyithathe ngidlulise ngiphe kodwa mangathiwa sengiyashawa impela sekufika la ngishawa khona hayi ngabatshela abazali ukuthi hayi yabhajwa ngakakhona abazalwana angitshontshanga sengikholwa ngoba zonke lekwelete engibala angisenzanga sengikholwa futhi ngangiyilling ukuyikhokha ngesikhathi ngiqala ibhizinisi kwasho ukuthi ke nanto ubizo ke lungibambile kwasho ukuthi ngikhokha kancaneke manje into eyenzakala kodwa nje kusala ngiqonda ukuthi empilweni yakholwa liyaklina alihlali nesono uyabuyela uclean buyela uclean nakubantu hamba mina khona ngisho umamkhulu wami ngamthuka ngambiza ngomthakathi kodwa ngiyoxolisa khona sure ukuthi ngamtshela ukuthi ayikho ingane engangami engakhomba umuntu omdala ongaka imbize ngomthakathi bese ilindele ukuthi ngaguga ngelinye ilanga ibe ubaba ngize ngibe yikhehla ngoba isiqalekiso phela ukuthuka umuntu omdala noma ethi uthi wenzeni noma ngabe uyaphuza siqalekiso ukuthuka umuntu omdala kodwa ngiyolungisa leyo nto ukuthi babethakathena noma bengathakathananga ayifuni mina leyo kodwa yayingangilingani njengengane ukuthi ngathuka umuntu omdala dinga ngiyoyilungisa nokuhlasela bengihlasela futhi ukuthi bakhona abanye ngibahlaselile khona umncabo nje omunye ngangayohlasela ngiphethwe enga ngoba indlela esasikhula ngayo yaze emakhaya ngikhulisana rough ngendlela ekwenzakala ngayo kini manje ngabafana banithatha kancane kweminye imizi ngayo bahlasela ngithi ngenza ama revenge azo zonke lezo kodwa sengikholwa ngabona ikholwa liyenzi lento ukukhohlakala lento engangiyoyenza ungasukela nje abantu begcwele bebonke bekhonza ungene ngenhlamba bangelele ngenhlamba abantu abadala phela ukuthi ungadubula umuntu yonke leyo nto hayi ukuthi umuntu methu usuke ezithi uzongishaya ngoba sengisididida angikwazi ukula ngiyakwazi ukula ngikhulelwe kona ngiqhathiwe emakhaya kodwa alikho ikholo ehlale limpi alikho yila uzibona khona njengomntwana kaNkuluNkulu ukuthi usizakele noma usasele uyizibona ngazo zonke lezo zinto ezinjalo hayo Valentine labeni bagubhe emasontweni nazi izinto ezisemqoka efuna basizakale kuza abazeni balifundizwe ngoba mawufundizwe uthola yonke into ezokwelapha isezwini lo muntu nje lo uphelele unayo yonke into ngeke ushode ngalutho izwi likaNkuluNkulu ingane umama ubaba usisi ubhuti phelele la ayi mina ngiyabatshela abantu abasha ngithi akekho umuntu omusha mina ongahlabelelisa kunezitshe esinkini kubo ngeke nje uhlulwa ngidlula umbhedo lala kuwo usungitshela ukuthi ungazohlabelisa enkonzweni sahlulwa kuba clean ukugeza mfundisi na indaba
usahlulwa nje ukuhlonipha ukwazi ukubingelela abantu sawubona nje ungabizi ngisho 1 cent uhlulwa ukubingelela abantu uthi khona into ongayihlabelelisa esisile phambi kwabantwana isitsha sigcwele impukane endlini esinkini uhlulwa ukugeza phela kahle kahle uma umntwana kaNkulunkulu akusikho isidingo sokuthenga impahla ezidurayo kodwa ukugeza into ebalekile uwasha ingubo uayine egqoka impahla zibe right ungayiphinda la ka6 akunalutho kodwa usahlulwa nje into ezisimple bese uzokhuluma ngokuthi uzohlabelelisa wehlisa uNkulunkulu kuze kukhale ngibona abantu bekhaliswa into engekho ukhaliswa umuntu ohlula ubingelela abantu nidlula kanje ngene endlini nikhalwe kwehla uNkulunkulu ngomuntu ohlula ukusanibona yizi izinto efuna nibiza ingcezo uzoyikhuluma la nomama abadala bazokhuza batshela amantombazana ukuthi awayeke ukuhamba nqunu ngoba njengoba ningafuni babiza labantu zoqhubeka ingane ihambe nqunu emabandleni ayothenga isikete esiyisefo engathi sokusefa ubhontshisi bese siyalingeka thina ke mfundisi nifanele phela ukungahlali ngenhlani ngalingeka kuba siyabona phela mfundisi lana ngithi abekho abantu abafundisa lithi izwi lenkosi bizana abadala omama abafundisi intombi bandleni noma koti yazi ngikhumbuza khona umama Tekwane fanele sim invite ezofundisa ibandla kusho ukuthi naye maye kwazi ukufundisa nomama invite kodwa nje ubuke ebandleni ukuthi umuntu egqoka isikete esiyisefo kanje akekho umuntu okhuzayo into yezwe le akusinto yasebandleni into yasezweni kodwa ngenxa ukuthi abekho abantu abafundisayo kubayilo that is why ingane zizoba njalo ngoba noma umfundisi beni angithi bagcoba lezi zinto abayigcobayo ukugcoba i-makeup usufaka isikete esi-right funa ukugcoba i-makeup usufaka kona lokho okuzoba ngathi uJack ubila phakathi elokhuzeni esakeni ngeke ufake i-makeup we kahle mfundisi imile ukuthi umuntu ofaka i-makeup isifele mina ngimile ngizwe mina ngimi ngizwe elithi umuntu ofaka i-makeup mina ngimi ngizwe kuyo yonke into engikhuluma ngimi ngizwe kuphela nje lokho ngimi ngizwe yikho kubathola behojeqa ababilayo umfica umuntu efake ngathi uyifake esakeni ungazi ukuthi kugqoka kuni lokho umuntu akugqokile kodwa eyokhonza uNkulunkulu and kufuna siyilungise indaba yokusonto yangeSunday yabantu abasontayo kodwa abantu abakholwayo bakhonza Monday to Sunday bakhonza beyitolo bakhonza emsebenzini bakhonza emgwaqweni bakhonza ekhaya so yingakho singenazi ingubo esithi lezi zasenkonzweni lezi ezasekhaya sinempilo eyodwa thina njengabazalwane sinazi impilo eziningi sinempilo eyodwa so uma uthandaza ukwazi ukuthandaza emgwaqweni ungathandaza ungene eShoprite so angazi kuzosithatha up isiketi sase Shoprite ke sokuthi uzothandaza manje sokuyaqala ukuthandaza la sinempilo eyodwa momzalwane sinazi impilo ezimbili Baba Ntanda ngenxa yesikhathi and also sinobaba uKhumalo ezobingelela naye ukuthi angahamba angashongo lutho yes maybe awakho amazwi okugcina ngathi futhi nababukeli if bafisa ukuhlanganya ukuxhumana nawe bangaxhumana nawe kanjani mina ngiyatholakala inamba yami ithi 076 896 3615 nginesicelo nje manje nginenye inamba yesibili inamba yami yesibili ekankosikazi wami ithi 071 178 4899 leyo ngicelela amantombazane nomama ukuthi mabe dinga inhlambuluko noma kunezinto ezidinga omama ngicela bafonele umngami mangafoneli wena ngoba lapha ekhaya sengwaxoshila amantombazane awasavakasha ahlale khona la wathi asindisiwe anemkhuba izinto agcine sezenza ugcina usubona ukuthi hayi access ikhona so ke ngiyacela lo hlangothi nje ukuninikeza unkosikazi wami adile nalo bafonele yena uyakhonza njengoba nithi nje umama umfundisi uyakhonza umngami khonza naye njengoba sevuselwe nje ngishumayela naye uyakhonza so yonke into ixoxa naye nje iphelele ngithola unkosikazi wami uzothola umzalwane right gift bangase befonela unkosikazi wakho phela isho namadoda gift mina umngami noma ungamfonela mfowethu lokuyana ngikhiphanga koJob akukhiphanga mina koSteven uyana mina la ngishade naye angiphucanga umfana othize isifebe sakhe mina ngayithathela intombazane esindisiwe njengami edlalele nje yayikhonzela uNkulunkulu so ayikho into engangikhathaza ngisho ngafonelwa umuntu owubaba umuntu omkhulu anginankinga nalokho asibonge baba uNtanda asitethele ubaba uKhumalo naye esho amabili bafowethu sinobaba uKhumalo angifuni ukuze siye start baba Khumalo ngicela uzintroduce kubabukele ngiyabingelela kakhulu kubabukele emakhaya ngibingelele nakuwe mfuka Mabundi Sibongo gift igama igama ngophelelana ngwaKhumalo Sibongo ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe baba uKhumalo angifuni ukuze silo because I believe ukuthi we will have enough time next time
just I want to ukuthi nawe ufakaze kumazwi ubaba uNtande esekhulumile ngawo since inihamba nobabili siza ukuthi wena engeli yakho ithini. Nzamba ake ngiqale la before sikhuluma ngeengeli. Ngifisa nje ukuthi abazalwane bazi ukuthi uma sikulama platform afana nalawo sisuke sophakamisa uJesu. Asinanhloso yokuthi mhlambe kuzwakala sengathi sinempi esinayo nabanye abafundisi. Asizelanga abafundisi futhi asitarget emabandla. Kodwa okukhona kithi njengoba siphusha imlayezo esiphushayo noma esihambisayo ukuthi ibandla lingadideki alingadidwa ngoba sisesikhathini la khona ibandla lizoba nokudideka okukhulu. Mawufunda incwadi ka2 Peter I think chapter 5 bangaphosisi ethi njengalokhu kwaba khona noma esizweni abaprofeti bamanga ethi nakunini akuzakuvela abafundisi bamanga. So as much as zikhona izifundo emabandleni bekhona abafundisi akusibo bonke abeqiniso. Ngithini ke ngabe ngithi ubabukhumalo noBamntanda nabanye abafundisi abavumelana nabo abafundisi beqiniso cha ngisho njalo. Engikusho sithi abazalwane abakuvumele ukuthi bahole umoya engcwele. Ngoba uma umoya engcwele engekho isifundo esoba khona ebandleni sobe samanga. So ngifisa ukuthi ke abazalwane bazi ukuthi into elwelwayo ukuthi abazalwane bathola umqondo kaKristu Jesu. Ngoba ezulwini songena ngobuKristu. What do I mean by so saying? Ezulwini sizongena ngokuba nenqondo uKristu abanayo. Ngiyathanda ukufunda mina mangikhuluma. Mhlamba sithi nje masishane before ngithinte le ndaba ezinye zezathinto abamntanda. Lapha ku Philippians chapter 2. Incwadi kaPhilip yasigqugquzela ekutheni ukuthi i-character yethu yakheke izifane ne-character kaKristu. Thina singabazalwane futhi ngamanye amazwi kithi izinto ekufanele etholakala uxolo, uthando, ubumnene, ukubuka kade, ukungazonda abanye abantu, zonke lezo zifanele etholakale kithi ngoba uma kuthiwa umukela uJesu njengenkosi nomsindisi kusho ukuthi ngamanye amazwi usushintsha indlela obuhamba ngayo. Ingakho uma ufunda incwadi kaRomans 12 ithi ngiyancenga abazalwane ngobubele bukaNkulunkulu nikelani imizimba yenu sinokuzwa abanye abazalwane bekhuluma ukuthi hayi umzimba usho lutho into ebalekile inhliziyo kodwa siyalizwa izwi lithi nikelani umzimba yenu ebemnikela engcwele nephile nethandeka kuNkulunkulu kuba ukukhonza kwenu ngokuqonda futhi wakhona besethi ke ningalingisi leli lizwe kodwa akushintshwe isimo senu ngokuba yenziwe ibentshe inqondo. So into esetshenzwayo kumzalwane inqondo yakhe ukwenzela ukuthi le ndlela abecabanga ngayo kudala akungabi sabisiyo manje indlela acabanga ngayo manje akuvela ukuthi manje sekukhona into eyenzakalile kuyena. Nguzwe evarsity nje ukuthi uyofunda ubusa umuntu ongasafani. Ungena lapha nobo umuntu utho umfana wasekazi waselokishini right mhlawumbe uthandela amantombazana uthi uyofundela uba udokotela. Ubuye lapha lezo zinto sekungase interest yakho ukuthanda amantombazana kodwa manje usuwenjani usufocus udokotela sokuwena manje uxila ngabantu ngani kukhona inqondo efike yafakwa kuwe uma ulapha evarsity ufundela uba udokotela nomzalwane umuntu onjalo akubonakala phela ukuthi sekukhona inqondo eyafakwa kuwe. Uma ke leyo ngqondo sifakiwe kuwe kunezinto osuzozenza zivela kuleyo ngqondo sihamba lapho ke thina sizothi nayi inqondo bazalwane okufanele sibena uma sesingaphakathi endlini kaNkulunkulu eyinsika nesisekelo seqiniso. Lithi izwi kaNkulunkulu asifundise ukuthi kanjwa kanjani kulendlu size ngalomlayezo. Asitargethe umuntu asinandaba futhi ukuthi abantu bathi kodwa sithi abazalwane mababe careful ngokuthi izinto abayizwa ngabe kuseyizinto zokukholwa na. Ake sifundeke kancane nje lapha incwadi kaPhilip ngoba silethe umqondo kaKristu uJesu sithi kubantu ibandla linye bazalwane abangadideki ibandla nje lilodwa elabantu abakholwayo. Ngenze ukuthi ukhonze faith mission ngenze ukuthi ukhonza Assemblies of God kodwa mina mangihlangana nawe ngiqhamukele practitioners of truth ngihlangana nomzalwane okholwayo ngenza ukuthi wamukela uJesu awumukelanga faith mission. Akekho umuntu othi meshumayela athi wozani nizomukela faith mission yasindisa. Not even abazalwane kuthiwa ababizwa ngama-founders ekalawo mabandla. Ubabhengu akakaze ashumayele ngelokhu njengaSembies of God. Futhi akakaze ashumayele ngayo. Amadoda abeme etimeleni la athi uJesu Kristu uyinkosi futhi uyasindisa. Ayikho futhi insindiso ngomunye. Abazalwane balandela bona ngoba bezwe lo mlayezo wokuthi uJesu uyasindisa. Amen. So sihamba nje ngalo mlayezo. Philippi chapter 2. Ngiyithanda laphana ngiqala nje kuverse 1 ngizoshesha ngoba ngizwela ngathi isikhathi sincane. Ithi ngakho ke uma kukhona induduzo kuKristu uma kukhona ukududuzeka kothando uma kukhona inhlangano kamoya
uma kukhona isihawu. 2 athi gcwalisana ukuthokoza kwami ukuba nibe mqondo munye. Isimemo lesi noma instruction command eqhamuka kumpostoli uPaul uthi into efanele ngijabulise ngayo uthi nonke nina nibe mqondo munye. Uthi mayiqhubeka ukuthi ninothando lunye nibe enhliziyonye niqonde into yinye. Simema abazalwane uthi abazalwane babe namqondo munye. Angeke sibe namqondo munye uma izisekelo zethu zehlukene. Kunabantu abacabanga ukuthi insindiseka ngokuthi ukhonzapi. Ukhonza bandleni ngenagama siyayiphika leyo nto. Mina ke ngikhuluma mina ngiyayiphika leyo nto. Insindisa yimi ngokuthi ukhonze bandleni elinegama noma elingenalo. Kodwa insindisa ime ngokuthi umukele yena uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Elithi zikaNkulunkulu uNkulunkulu wathandizwa wasunikela ngayo uJesu ezweni ukuba loyo ke naloyo khole vele ezweni kholwa uJesu uzosindiswa. Incwadi kaJohn 1:12 ithi bonke abamemukela abakholwa egameni lakhe labo abanika amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So lamagunya obuntwana siwathola ngoJesu hayi ngebandla okhonza kulo. Okay. Mayiqhubeka lencwadi ithi ke lapha ku3 ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Kumzalwana kufanele kutholakale ilokhunjani indlela noma ukwenza izinto ngombango ukufuna ukuduma. Njengoba sihamba kulama platform akusikuthi silwela uduma ukuthi sifuna ukuphakama, sifuna ukwaziwa. Kodwa sindlulisa umlayezo kaNkulunkulu ukuthi abazalwane bazi ukuthi umlayezo kaNkulunkulu uyini, yini okuthandwa uNkulunkulu. Hayi ngoba sifuna ukuduma ukuthi okay naba bakhuluma kangcono naba bakhuluma kuyiwe cha lutho. Ngoba naloko esikhuluma akusiko kwethu. okukaNkulunkulu. So sindlulisa lokho uNkulunkulu asinike kona sikudlulisela kubantwana bakhe. Manje ngithanda la ethi khona ningenze lutho ngombango nangodumo lwezwe. Ingenileke lento ebandleni likaNkulunkulu. That is why ngikhuza indaba ukuthi asimelane nabafundisi. Ngoba asenze lutho ngombango. Yizwe elilwayo. Abantu abangakholwa abalwayo. Asilwi thina sibeka izwi likaNkulunkulu. Ngeke ulwele into kaNkulunkulu. Noma ungaqala ekseni akwazi ukulwela into kaNkulunkulu. Wena undlulisa lokho uNkulunkulu akushoyo. Okay. Asingeneke kule ndaba othe sangena. Kodwa khona into enithe kuyithinta la kanti kukhona enginako ngayo uma ubuza indaba ukuthi umkababu untanda uma mfundisi. Zikhona izinto ezikhona ebandleni dangerous. Okay. Njengokubiza umfundisi wakho ngu-spiritual father, and I will explain why. Because the moment you say that, you are elevating manje umuntu wenyama umbeka kwisigaba sikaNkulunkulu. Okay. Yeah. Abakwenzayo lokho mina nginandaba nabo. Kodwa ngizobeka iqiniso uma ku wrong bayobhekana noNkulunkulu. Okay. Uma ukuthi ba right futhi kulungileke ukuthi bebenza into right kodwa mina izwe ngilifundayo liyakuphika lokho. Why ngithi liyakuphika? Izwi likaNkulunkulu lapha encwadini kaJohn lebe sifulu ebengikuquote uJohn 1:12 lithi bonke abamemukela uJesu Kristu bakholwe egameni lakhe uJesu abanika amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu la uma iqhubeka ku13 bengasazalwanga ngagazi nantando yendoda neyenyama ithi kodwa bezelwe uye uNkulunkulu mina uNkulunkulu seyazala umoya kuJohn I think u4 uJesu Kristu khuluma nomSamariya uthi uNkulunkulu lo uba umoya ubaba kodwa umoya so uNkulunkulu umoya so uNkulunkulu onjani ozalayo lo onjani omoya John 3 uthi uJesu Kristu okuzelwe inyama kuyini inyama nokuzelwe umoya kuyini kumoya kusho ukuthi umoya useyazala na uma uzothatha indoda eyinyama njengami uzothi uyi-spiritual father ngaba uyifaki yini ku-position kaNkulunkulu na that's the question engifisa abazali bayibuze yona Sure. Kuthi the moment uthatha umfundisi wakho uthi he is my spiritual father then uNkulunkulu yini kuwena uma uzothi umfundisi wakho uyi-spiritual father who is the spiritual father of your spiritual father Eish. Do you see? Then leyo nto ilethi danger. That is why ke manje sesiyithola sekunabafundisi abathatha ama platform baze basho bathi ngeke ungene ezulwini ngaphandle kwamayikho lonto. Ezulwini ngena ngoJesu. Because labantu baphakeme baze bathatha iposition ongafanele bayithathe. We only have one spiritual father, God himself, ozalayo kubo bonke abantu abezayo kuyena ngokukholwa kuJesu Kristu waseNazaretha. Hayi mntungu. Yeah. So leyo ngifisa ukuthi abazali babe careful. Now bathatha incwadi umpostoli Paul ekhuluma noTimothy ethi wena ungumntwana kimi ngoba ngizele evangelini akafaki endabeni ukuthi umpostoli Paul ngaloko say spiritual father akukho la lisho khona le verse ithi I am your spiritual father uthi ngubaba wakhe evangelini meaning ukuze ube nevangeli mina washumayela kuwena right abanye bethi ivangeli balithola ku TV abanye bayashunyezwa abantu besifazana
Uma ukuthi ke indaba ukuthi ushumayeza umuntu njengalokho uPaul Paul esho ekwenza spiritual father, what if washumayeza umuntu wesifazana uphenduka abe spiritual father? Eish. Yebo lo nto le, because they are confusing things. Sinabo baba nje enyameni, mina nguKhumalo ngizele nonkosikazi, ngokwesigaba sempilo ngubaba, ngiyindodana kuKhumalo nginendoda engizalayo ubaba, right? So sinabo baba nasebandleni sibizana ngobaba. But akusho ukuthi lokho manje sesingama spiritual father yonke le nto ngithabazana babe careful. Angibuye kulena ke kamama mfundisi. Unkosikazi wendoda umzimba waleyo ndoda. Futhi uyiyo. But ke i-term le lokhunjana ngokuthi ilokhunjana i-term enobu spiritual ngibe kanjalo ekumoya. Noma indlela ekumoya, concept ekumoya. Why ngisho kanjalo? So indoda inhloko kumngayo. Right, this is why ibandla lomzimba uKristu yini uyinhloko. Mufuna incwadi kaEphesians 5 isitshela lo. Now sibuye lana ke. Uma uNkulunkulu ezokhetha indoda athi wena uzoba umfundisi uzongifundisela ibandla. Leyo ndoda ke kuthiwa ibiziwe, right? Unkosikazi ozothathwa yileyo ndoda vele ungena phansi kwalolu bizo lomnyeni wakhe. Akwenze ukuthi ungahlukanisa indoda nomkayo. Igama lithi mama mfundisi livela lapho ukuthi wena ushadwe umfundisi, akusukuthi iona noma iyini. Ene lento umuntu bheka iwumsebenzi wobumfundisi inciko, upastor umelusi inciko, meaning uzosiza pastor, uzosiza upastor obizweni lakho lolani lobupastor. Uma ubuphatha kufanele ukuthi ahambe njalo travel, unkosikazi wakho ozobe nawo umlungisela lezo zinto. So kwakuona lokho kuubizo kukodwa ukuthi ushada umfundisi. Is there anything wrong? Ngifuna abazalwane bayibheke ukuthi ngabe ku wrong yini ukuthi umuntu oshada umfundisi uthi uma umfundisi. Enye into lento leligama lenzelwe i-communication, just for communication. Uma linomonakalo sesingabuya ke hlale phansi abazalwane sawubona umonakalo. Mina ngingawubona umonakalo ngokuthi uthi umuntu uma umfundisi ngoba vele uye ugana umfundisi. Bakhumalo, I think you need more time. Yeah, Especially kule spiritual father ngeke ngikuyekele. You need isikhathi esiphelele because manje sesididekile sinababukela ukuthi hawu umali ucale kahle nje wathi indaba ama spiritual father. This is a broad topic ngokwayo nje edinga isikhathi nje siphelele because of time is very limited because already we are out of time. Please say the last word, sir. Okay. Awungabusayithinta le okweshu. Ungabusayithinta okweshu, please. No, ngiyabonga kakhulu nanesikhathi eninginike sona. Ngiyemfisa nje ukuthi mhlambe ababukeli noma kakhulukazi abendlu yokukholwa babe na ukuthi bazalwane ake sibuyeleni ekukholweni. Ngoba umuntu usindiswa ngokukholwa. Izwi kaNkulunkulu uma ulufunda ezincwadini ezihlukene maRoma chapter 1 verse 16 no 17 lisibizele ekukholweni tholungile uyophila ngokukholwa. Galatians 3 verse 11 lithi olungilotshi ukuthi olungile uyophila ngokukholwa. Ngofunda incwadi ka2 Corinthians chapter 4 verse 13 lithi ngakholwa ngase ngiyakhuluma. Chapter 5 wakhona verse 7 lithi asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. So bonke abantu abayohamba noNkulunkulu esikhathini samanje bame ekukholweni. Sikholwa yini? Yizwi likaNkulunkulu. Bengithi ngizoyithinta nje okweshu kodwa ngisayithinta ukuthi nokweshu sikhipha ngokukholwa ngafuna silungise kahle. Akusimpoqo kuvela kumuntu okholwelwayo kuko. Kuvela kumuntu okholelwayo kuke. This was discourage indaba abafundisi abakhiphisa abantu okweshu ngoba okweshu ngokukholwa. Uma sekukhishwa ngempoqo akusenzelwa uNkulunkulu. Asibonge mfoka Khumalo. Bafowethu asihlanganeni kwe-episode elandelayo. Amen. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadewethu, amehla akhe agcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkinga onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazezweni. Uthulele bezidla ngase ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Ngisona senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile. Imicabango yakho iphazamisekile. Amaphupho akho adukile. Usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile. Imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile.